babukele emakhaya, nginibikelela ngaphansi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukele emakhaya, nibikelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya-ke, namhlanje-ke sibhalelwe usisi Zodwa. Wathi usisi Zodwa ucela simsize ngendaba kamakhe. Kodwa-ke babukeli nani niyazi ukuthi mina ngiyile ngamaningi, anginawo futhi amaningi. Bengicela-ke sinikele kuyena-ke usisi Zodwa, ke siyomuzwa ukuthi ukhala ngani. Babukeli, cela ningakhohlwa-ke lapho uku-subscribe. Siyabonga. Yebo sisi, ubuthi sesijike ngakuphi? Hey bafethu engazuthi sidukile. Ubethe usisi sijike kuleli khona leli lesi u-right u-left okuqala. Bathi sojika lapha phambili, sojika lapha phambili. U-right okuqala. Sojika lapha ngaphambili ya. U-right noma u-left? U-left okuqala. Yebo sisi sinjani? Yebo sesilana-ke khona lodge. Yebo. Nani-ke ngalowo mgwaqo nize. Singene ngalo onyukayo. Onyukayo ningene nidlule esitolo kaJamini sibhaliwe kancane nize nizofica isitopho phambili khona esinye isitolo esilapho ningene ngayo noze nifike la ekhaya nibe ready. Nizogcina ngase-ready. Okay, ima-ke mase siqonde senze njani? Siqonde njalo. Ya, mase nisuka esitolo lesaJamini niyaqonda njalo straight. Alright ma. Ngasesikoleni esingaphesheya kodwa nifike kusona kunositopho lapho before isikole ningakafiki ningene ngomgwaqo omncane kuze kwesitolo nizoze nifike la ekhaya. Okay. Umgwaqo uyaphela nje la. Siyaqonda straight kule mgaqo lo impambano. Yebo. Alright. Okay. Yebo. Yebo njani ma? Sikhona. Hayi asingene ngaphakathi. Iyona le ndlu le ubuyisho ma. Yebo iyona le. Yebo yithina-ke imali ngaphansi kohlelo umgwazelo. Yebo. Okay. Iyona le ndlu obusitshela ngayo ukuthi umakha akayiqedanga. Yebo iyona le. Manje uma umfonela uthini ma? Ufuna enye imali kodwa ngamnika i-deposit u-2.5. Ufuna omunye u-2.5 ukuthi akwazi ukuqedela indlu. Manje indlu ini kanjena akafuni ukuza wakha kwezinye iy'ndawo. Ngitshela ukuthi ubhizi. Okay. Mhlambe ukude kangakanani nawe njengoba ula wena? Akekho kude kule mizi nje wakha kule mizi elanga ezansi. Ngakwazi nami ukumfonela. Wena wagcina nini ukuthi ni-communicate wena naye? Sigcine ngenyanga edlule. Inyanga edlule? Yebo. Wakuthembisani ukuthi uzoqedela? Wangithembisa ukuthi uzoqedela uma ngabe sephinde wanikeza enye i-deposit. Kahle kahle isivumelwano sakho naye ekuqaleni sasithini? Okay, sicela usiqalele kahle indaba from ekuqaleni kuze kufike la manje. Isivumelwano Cha, cela uyiqale ekuqaleni indaba ukuze aqale nje akwakhele. Sasivumelene ngokuthi ngizomnikeza u-half we-deposit. Okay. And then mese ayakha indlu izothi mesiqedile ngimnikeze imali yayo. Wamnika yena u-half we-deposit? Ngamnikeza u-half we-deposit wayakha wayishiya kanje. Manje usefuna enye imali. Okay. Iyona le indlu? Yebo iyona le. How many? U-2 room. 2 room. Kahle kahle ubu-extend indlu yakho ma? Yebo. Njengoba niyibona bengithi ngiyayi-extend. Okay. Isisele kanjena-ke manje. Hhayi kuyabonakala nala ukuthi Wayakha. bakha la. Wayishiya kanje. Inesikhathi esingakanani isihleli kanje? Isino-3 months ihleli kanje. Okay. Sizocela-ke ma ukuthi usenzele kanje. Sizocela-ke ukuthi umfonele. Umtshele ukuthi akeze azolanda lo 2.5 lo osele manje. Ukuze sizokwazi ukuthi sikwazi ukuthi simthole. Yeah. And uma umfonela umtshele ukuthi okay noma
hamba uthatha ifoni sizomthola kahle-ke ngoba noma singakwazi ukuthi siye kuyena noma ku-right ukuthi yena eze la kuthina. Ku-right yena eze la. Eze la. Ya. Uzokwazi yena ukuza. Uzokwazi. Okay. Sicela-ke umfonele umtshele ukuthi ifonele ukuze-ke akwazi ukuthi asondele-ke ukuze sikwazi ukukhuluma naye. Okay. Yebo. Mfaka kwi-loudspeaker ma. Ya makhe unjani Robert? Ngiyaphila. Bengithi enafika la woza uzolanda imali yakho le oyidingayo esele ukuze sixoxisane ngendaba ukuthi siqede lini. Mayelana nalo uhambo lokho akhuluma ngawo. Yebo makhe. Awulinde ngoba ngikho kuhle. Awulinde nje mhlambe. Okay, uze khona la ekhaya makhe, yezwa la ekhaya. Ukhona ekhaya? Yebo, woza khona la ekhaya uze kumina. Hayi, angiyubona inkinga. Ngizoqhamuka manje. Okay, alright. Ngizoqhamuka manje. Okay, ngiyabonga mafike. Okay. Yabona-ke manje. Yebo. Mayifika la lo wena awusakhulumi. Okay. Wena usubeka yonke into la kuthina. Okay. Ngoba uma uzokhuluma uzophinde futhi aphinde enze lezi zinto zakhe. Madoda, oyedwa ngicela ayoma lapha ekhoneni. Woza ngapha kancane. Ndoda, yona. Ukuze angasiboni thina. Asimeni wena okay ndoda wena ima ngapha ekhoneni. Ya, lapho-ke ekhoneni. Hhayi, okay, ngena ngapha. Ngena ngapha. Okay, ya, alright. Okay, ma, mina ngiyangene la, ngicuthe la nawe. Ya. Fonele umbuzo ukuthi usephi. Okay, la ngathi yena lofika. Makho kwenzakalani makho? Ndoda, hamba kanjani? Ngiyaphila njani? Naso-ke. Ngiyaphila. Alright, okay. Thina siwuhlelo umgwazelo, mdedeleni madoda. Akuliwa ndoda. Sibhalelwe mala mayelana enenkinga nawe ngokuthi ikhona imali akunika yona wathi ucela umqedelele indlu wena awusakwenzi lokho. Lokho enanivumelane ngakho wena noma. So thina sizoqinisekisa lelo phutha elenzeka ukuthi wena nanivumelane ngokuthi uzokunika uhafu uqedelele indlu wena awusayiqedeleli indlu. Awukade imali ubungibizela laba bantu. Bekubizela vele ukuthi hhayi akho mali obuzoyilanda la. Miyekeni madoda. Lalela mfethu asibi nawe. Thina esifuna nje ukukulungisa kuwukuthi kumele uqedelele indlu. Yebo, kuyazi manje kantshela ukuthi izokuqedela yini. Ima-ke Kodwa manje nami benginenkinga ethize ngoba njengoba umsebenzi wami ngibuye ngibambe angisebenzi umsebenzi owodwa. Ngangithembisa uma ngithi ngizofika ngiqhubeke. Isikhathi esingakanani leso ungayiqedeleli indlu? Kodwa uyazi yena ngoba besihleze siqhumane efonini. Hhayi ndoda, lalela la, i-wrong lento oyenzayo. Hhayi, uyazi nje uma ngithethe ngimtshela ukuthi ngizofika. Anti futhi wayethi amathirizi asingahlanganisa. Angazi ukuthi amathirizi sehlanganisile yini. Ma, i-material nange ekhala nge-material. I-material ikhona ihleli kade ilinde yena. Lokhu ethi uyeza uzoza and nami ngibona indlu manje ihleli kanje bengiyitshela ukuthi ngoDisemba izobe isiphelile. Akezi. Mangimfonela ungitshela ukuthi usabhizi kwezinye iy'ndawo and ufuna lo 2.5 ibe ngangimnikezile omunye ekuqaleni. Bengithi kuzoshaya uDisemba le ndlu isiphelile. Yebo, ngi-understand le nto-ke. Kodwa manje iy'nyanga zihambile next month uDisemba. Yayizwa uma into akhala ngayo. Yebo, ngiyamuzwa. Wena-ke thina. Hhayi, ngiyaxolisa maki kodwa into ngizoyiqedela. Kodwa uyayibona le nto yokuthi ekugcineni kuhamba kuze kufike la kuthiwa thina sidlala ngani kodwa wena odlala ngoma.
Ya ngiyayibona leyo nto-ke mafethu, kodwa ngiyaxolisa ngokuthi kube ngikachaza, ngeke ngichaza futhi ukuthi vele ubona uma usebenza ngokwakha. Mhlambe Angithi kubuye kube ubungeke ukuthi uze ukuba uma akakutshelanga ukuthi uzothatha imali, angithi? ya ngiyayibona leyo nto, ngingaxolisa nalo kube ngizogcina ngisengifikile ngokubona kwami. Ngiyabona lokho. Lalela-ke ndoda, Yeah. le ndlu kama uyiqala nini? Njengokuthi amathizi akhona-ke ma kusokuthi ngingaqali noma nini. Ma, Ngoba vele iphutha selenzekile, ngiyaxolisa makhelwane. sekukuwena-ke Njengokuthi ma, amathizi akhona ukuthi i-material uyilanda nini e-hardware? I-material ngizoyilanda kusasa ngoba vele ibikhokheliwe ihleli ilinde yena elokhu ethi uyeza-ke. Phambi kwakusasa ngayiqala indlu ngoba kusasa ngizoya e-hardware ngiyoyilanda i-material. Uzwile-ke ndoda? hhayi akunankinga Ngoba nje, nami mhlambe le kodwa room unganikezela insukwana le ngoba vele ndlu le kithi ngiyijahile vele njengesikhona ama-material. bengimisela ukuthi Yeah. kushaya uDisemba sesihlala kuyona. Kodwa manje ngiyabona iy'nsuku ziyahamba, ushona Indlu imile. imile Hhayi indlu. ngiyaxolisa ngalokho. Usuhambe wayoqala kokwakha kwenye Hhayi indawo. ngiyaxolisa. Kanti yini inkinga yini Ngiyaxolisa. nomali? Makhelwane, kodwa ungaze ungizile laba abantu lento ngizathi sizokwazi Iyona ukukhuluma nawe. ndlela nami engibonile ukuthi ngizosizakala ngayo manje. That's why ngize ngazama bona ngoba bengibona ukuthi ngizogcina koze kushaywe i-next year imi kanje le ndlu ingakhiwe. Yingakho ngizama ukuthi ngibize bona mhlampe bazokwazi ukungisiza. Ukuze sizokuqondisa. Hhayi ngiyaxolisa ngizole ingozi sizoqhubeka. Lalela-ke baba, kusukela namhlanje Yeah. le ndlu le ngifuna ukuthi kuphela 2 weeks indlu usuyivalile waqeda yonke into. Ma, imali yakhe ikhona mayiqeda? Imali yakhe ikhona sesihlanganisile nobaba wekhaya ikhona imali. Uyezwa-ke mfethu ukuthi imali yakhe ikhona. Pho yini ebikwenza ukuthi ungaqhubekeli? Njengangichaza ukuthi wabona kumemo njengenayo amathize ngizofika la ngitshela ukuthi mhlambe kwandeni benginithazela ukuthi ngizofika. Kuloko uyazi ukuthi Angizwa kahle, ubunjani? imisebenzi-ke. Angithi vele bengibamba nangaba bengabamba into eyodwa. So bengizama ukuthi yabo leyo nto ngoba le nto angikhuphule kanje beyenza ukuthi vele susale kancane. Pho manje sekumele ufune imali kuqala before uqhubeke nendlu. Ya uyazi lokhu kusele kuncane. Nawe uyabona ukuthi kusuke kusemva kuDisemba. Kodwa ubungaqedi ingane ukuze uma akunika imali yakho. Yini kumele ukuthi manje uma sekumele akulandele? And futhi sekumele usuke la usuka khona because of sekuthembisa imali. Ukuba akuthembisanga imali buzoza la. Hhayi ngiyayibona leyo futhi ngiyaxolisa. Okay, ma, kuhle ngoba nangu uyaxolisa phambi kwakho. Ya And ngiyamuzwa ukuthi kushuthi uyaxolisa. so kuthiwa umuntu uma esexolisa akumele uqhubeke Kumele umshaye, ngixolele. kumele umxolele. So lalela-ke ndoda, Yebo. siyakupha-ke ithuba lesibili. Ngiyabona. Sicela ukuthi wenze kahle, Ngiyabona. asilwi nawe. Understand? Ma, Yebo. cela uthembise uma la phambi kwethu and nathi sofakazi. Madoda niyezwa nonke ukuthi uthembise uma indlu kama uzoyiqeda nini. Cela wenze sure ukuthi ukhuluma into ekuyiyona manje. Usho ukuthi uzoyiqeda nini indlu kama. Ngicela makhelwane amathize mesefikile ungifonele ngizenqoma isuku ngizoqhubeka nomsebenzi. Ukuthi phela Hawu ngizobe mancane. ngizobe ngiqhubeka. Sorancane. Nangu uma uyasho ukuthi ma, angithi uthe i-material izofika nini? Kusasa ngizoyilanda kusasa. Uzoyilanda uma i-material e-hardware kusasa. Ngo-9 ekuseni Izobe isila. Wena-ke yonke i-material nquma-ke izobe usuku. isila. Ngicela ukuthi mina ngizoqala lana nomsebenzi ngoba sini. Ma, uyamuzwa? Uthi ucela. Ngiyamuzwa ukuthi uzoqala ngoLwesine. So sekukuwena-ke ukuthi ufuna aqale mhlambe kusasa noma lolu suku alishoyo. Ngizomnikeza lo Lwesine athi uzoqala ngayo. Ndoda, Yebo. sekuzofika thina-ke manje. Sizokulanda la ukhona. Hhayi ngeke ngiphinde Makuthi awuqali. njengamanje ngibone ngikhona kanje hhayi nami makhelwane mhlawumbe kube uzame ngoLwesine ukungenzela, sobe sila mhlawumbe futhi bezofika. yazi. ngoLwesine sobe sila sizobheka ukuthi le ndlu iyaphela yini. Le ndlu sifuna ukuthi kuqala uLwesine sesiyaqala sesiyayibona ukuthi usuyayivala. Ngiyathemba ukuthi uma uyothi ushaya uLwesine imali yakho izobe ikhona. The moment uqeda nje uyakunika imali yakho. Ayikho imali ozoyithola manje. Siyezwana? Okay, ngiyabona. Imali uzoyithola uma usuqedile ukwakha indlu wayiqeda. Le nto yokuthi libe lufunana ney'mali nonsense. Hhayi ngiyaxolisa. Imali uzoyithola uma usuqedile ukwakha. You understand? Hhayi ngiyabona. Asilwi nawe. Yes. Ukuthi nje kuphela sifuna ukuthi wenze iqiniso.
ungathathi i-advantage yokuthi umuntu wesifazane. You understand? Hayi ngiyaxolisa. Okay baba. Ngiyaxolisa kakhulu. Hhayi ngizoqhubeka nomsebenzi. Ma uyamuzwa Yebo, ngiyamuzwa, uyangithembisa ukuthi uzoqhubeka nawo umsebenzi. And futhi uma engaqhubeki nawo, ngizophinde ngimfonele, nize nizomcheck ukuthi uqhuba kanjani. yabona-ke uma sesibuya kwesibili sobuye sesikupitshizake Hhayi ngoba kushuthi kuyobe sengathi udelela thina awusiboni. ngizofika. Hhayi-ke Hhayi siyakuthemba ngizofika. Ngizofika. siyakuthemba. Hhayi angikho kude Igama lakhe hambe ubuthe ubani? URobert, Robert. Yebo. Siyakuthemba Robert. Hhayi ngizoqhubeka nomsebenzi. Sekwenzeke ngephutha. Hhayi-ke siyabonga ndoda, Hhayi. uhambe kahle. Okay, hayi ngiyacabanga ukuthi kuzoqhubeka ukwakhiwa kwendlu. hhayi kuzoqhubeka-ke njengoba sekufike thina sokwenza sure ukuthi uRobert indlu le uyayiqedelela ukuyakha. Yebo, hhayi ngiyabonga kakhulu kungisizile. Alright. Ngiyabonga kakhulu kuMgwazelo ngokuthi angisize ngenkinga yendlu yami ebingapheli umakhe engafuni ukuzoqhubeka nayo. Ngibonga kakhulu, ningisizile. Lokhu enikwenzile nikwenze nakwabanye. Ngiyabonga kakhulu.